Yo, ish, ish, ish. Hayi. Hayi. Yazi Madlanduna mfethu. Lo muntu mfethu lokhu wajoyina isonto mfethu. Unje mfethu. Uyisinokwe mfethu esinamnamu mfethu. Eyi mfethu angazi uyithini le nto mfethu yazi. Kodwa mfethu yazi. Nje nje uPastor Khido mfethu. UKhido mfethu. Umngani wami bengenje mfethu ngihamba naye mina. Kodwa isono hayi. Ubengenje umngani wami. Mina ngithi ayeke isonto. Angazi wena uthini mfethu, ngithi ayeke isonto. Hayi, ungamsukeli uPastor Khido. Ngilala nje uPastor Khido. Ngayeka insangu, ihabli, ugwayi. Konke konke nenyawupe uqobo lwayo. Akusiye uPastor Khido. Uyangizwa mzala? Hayi. Hayi, isonto, isonto, isonto elenza umngane wami kanje. Isonto, ngiyazi, ngiyazi mina, isonto. Umngane wami ubengenje. Isonto. Mina sengicabanga ukumekisa isonto. Ngiyomekisa. Awumeke gazi, ungaqali umnyekise. Unayo intombi. Uke wambuza nje ngentombi. Ya, Madlanduna. Wayisho indaba. Mhlawumbe umngane wami nje uthe ukuthi akanayo intombi. Yazi phela lokho engamazi lutho. Lutho. Eish. Mhlawumbe ikhona. Wegazi, unganjani ukuthi uhambe uyomprenka? Unganjani? Ya. Ya. Ya Madlanduna. Ya. Imaki. Manje singamprenka ngani? Singamprenka ngani nje? Eish. Ngathi ngicabanga. Oh, wena uzohamba uye lapho. Umprenke ngokuthi uqhephukile. Hawu. Ya, uthi uqhephukile. Ya. Khona izoyiveza ukuthi unamaphi ama-feelings. Lihle. Ngesilungu bathini? Bathini? That is a good good idea. Yeah, it's a good idea. Yazini athi ngekuyena, athi ngekuyena. That is good. That's good. Hey, isilungu. Hey, hey, asazi. Hey. Ngiyabonga Nkosi yami. Suku lanamhlanje lube isibusiso kakhulu. Ngibonga ukuvusa kwakho. Ngibonga nangamandla akho ukuthi ungifikise la ngikhona namhlanje. Ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami. Ngiyaxolisa. Angazi lento eyathanda ukuthi yinto enjani. Angiyazi iyangilawula. Angikaze ngathanda ingane kanje. Le yokuthi ngiyokuyeka uNkulunkulu bengilawula uthando. Mina ngithanda wena wedwa uNkulunkulu. Wena wedwa umuntu engimthandayo. Le ntombazane iyidimoni phambi kwakho uNkulunkulu. Angiboni ukuthi ngiyophinde ngiye ngiyibone futhi. Angifisi nokuyibona ngoba izongenzisa ukungcola. Ngiye kuNkulunkulu wami wami awukwazi phela. Angisoze nje ngamyeka uNkulunkulu wami mina. Angisoze angiphinde futhi ngimyeke. Dimoni lentombazane leli. Ngiyaxolisa baba. Ngiyabonga ukuthi ungivuse namhlanje. Kungamandla nangomusa wakho uNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngicela ungenzele lo suku lube isibusiso lenkosi yami. Wena ongibonisa indlela, wena owaziyo ukuthi usuku lwanamhlanje luzongiphatha kanjani. Wena ongithanda uNkulunkulu. Awukaze wangijikela futhi awusoze wangijikela. Le nto nje yamantombazane scam. Into yophosha scam. Nami ngiyathemba ukuthi ngolunye usuku ngiyoke ngimthole lo ngimthandayo Nkosi yami. Hawu nalelinye idimoni. Ufunani dimoni phambi kwami? Amadimoni awusuki phambi kwami, amantombazane scam. Mina ngikholelwa ukuthi ngiyoke ngimthande, ngiyomthola ongithandayo. uNkulunkulu uzongilethela umuntu engimthandayo mina. Ngiyathandaza uNkulunkulu, ngithi susa wonke amadimoni phambi kwami, ungilethele umuntu oqhakazayo, umuntu ofanele mina, umuntu engiyoke ngimthande. Susa la madimoni uNkulunkulu, ngithanda wena mina. Angithandi muntu omunye ngaphandle kwakho. Ngiyakuthanda Nkulunkulu wami kuze kube phakade. Amen. Mfundisi mina lo webandla lakho. Hawu, uxolo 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 mzalwane wami, uxolo. Mfundisi ngizokhala kunini ngicela ukuhlangana nawe. Mfundisi ngizokhala angisazi ukuthi sekumele ngenze njani manje. Kwenzakaleni? Siyangibhedela mfundisi wezothando sengizame ngayo yonke indlela mfundisi. Sengizame ngisho ukwenza izitayela lezi ezenziwa amanye amantombazane mfundisi. Kuyangibhedela nami ngoba nje ngikhala nje kuyangibhedela. Ungafosi mangalungi. Akho nto ngizokuthandisisa yona la. Mfundisi ngicela ungibeke isandla mfundisi mhlawumbe kuyohlangana. Nangabe mina kuyabheka. Mfundisi ngiyakucela mfundisi ngiyakucela sekuwe wedwa ithemba lami. Okay mzalwane wami. Mfundisi. Cela ungilalele mzalwane wami. Yebo mfundisi. Cela sihlale ethembeni. uNkulunkulu uyaba azi abantu aba-right futhi. Ngoba engakafuni nje ukuthi sijole kwamanje ngoba mhlambe sazophuka inhliziyo. Kade kade ngizama mfundisi sekuphela iminyaka mfundisi. Selokhu ngashiwo umyeni wami mfundisi ngiyakucela mfundisi ukuthi ungithandazise ngiyakucela. Yabona leyo minyaka leyo mzalwane wami izobuya isiphindeke kantathu. Kanjani? Uzojabula impilo yakho yonke uyothola umuntu ozokushada. Ngidinga umuntu ozongifudumeza Okay. ekhaya. Cela senze ngale ndlela le ngoba ngiyathemba ukuthi uzoyithokozela. Cela siguqe ngedolo sikhululeke. Konke uNkulunkulu uyabazi abantu abari-14. Uzokwenza uzolenza iplan iplan. Yebo mfundisi. Necebo uzolenza umfundisi. Yebo mfundisi. Ngiyakucela. Ngingajabula kakhulu. Ngicela mfundisi. siguqe ngedolo sithandaze. Ayikho inkinga, Ngiyakuthembisa. mfundisi. Konke kwezothando kuzokulungela ngiyakuthembisa. Asikhululeke, Asiguqe ngedolo mfundisi. sikhululeke. Vala amehlo. Nkulunkulu Baba lungisa sonke izinto. Ah, criminal. Oh, hambani. Ah, bro wami. Ngithini manje? Awunobuso obudonsekile nje bro wami. Badonseka nje ubuso bakho ithini? Ngcolosi, uyazi ngikhonzile bro wami. Manje Ngcolosi, kunento ekumele ngikutshele yona Ngcolosi mfethu. Ah, criminal bro wami. Yini leyo? Awungitshele, yini ungijabele futhi. Ungitshele nini? Ngcolosi, shosho ngiyotshela umuntu lento. Asho criminal bro wami. Awungithembi yini? Ngiyakuthemba Ngcolosi. Athi ngiqale nje Ngcolosi. Ngcolosi, yazi la sengahluleka emantombazaneni. Uyazi wawujwayele ungibiza ngegosi. Sekwaphela lokho. Manje senginemizwa yabafana Ngcolosi. Nginemizwa yabafana Ngcolosi. Hawu. Criminal. Indaba ezimnandi-ke lezo. Pho wayecasukile nje. Criminal. Gay. Mani mfethu. Hawu. Lo mjita. Madlanduna. Flopha. Flopha. Nami. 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 Nami yangithusa lento. Hayi Ngcolosi. Hayi Ngcolosi. Ngcolosi wenza isilima Ngcolosi. Wenza isilima. Yazini. Mina bendlala mina. Bendlala. Futhi siwusondele ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba wena. We are brothers for life. Isingisi sisho njalo. Nangu sisedlula la. Owakho Ngcolosi. Ngcolosi uyakwazi ukushela Ngcolosi. Ngcolosi ngihluphele Ngcolosi. Awukwazi mina ukushela phela. Nazo-ke Ngcolosi ngikuzwa lokho Ngcolosi. Ngikuzwa lokho Ngcolosi. Ngiyakwazi. We are brothers for life. Isingisi sisho njalo Ngcolosi. Awu kodwa mama. Okuhle. Sengikushele kwesi-15. Cela ungiqonde. Hawu mancane wena la bangisicephe kancane kancane lokhu ushela awukhathali yini wena hawu Awu kodwa okuhle mama. Indoda ayipheli amandla. Indoda ayipheli amandla. Noshaka Zulu akaphelanga amandla. Wena Shaka Zulu angakhona usungishele kwesingaki usungishele kwesingaki Kwe-15. Uze uyabala nje wena uze uyabala yabo ngoba kwe-100 ngizobe sengiqoma-ke ke. Oh. Awungcono ukudla ngoba sesiyafika ku-100. Sengikushele kwe-16. Phuma kumina. 100 times 100 minus 16 24. Usivulele kubo bonke abasivula inhliziyo uNkulunkulu. Ngiyakucela uNkulunkulu, uvikele nangu umzalwane wami uNkulunkulu, ube naye mihla namalanga wonke uNkulunkulu, ekwazi ukuthola umuntu emthandayo uNkulunkulu. Ngibe nesithembu samadoda mfundisi. Kodwa unjani mzalwane? Ebe naso leso sithembiso samadoda uNkulunkulu, athole umuntu ozomthanda, esiphathe kahle leso sithembiso sakhe uNkulunkulu. Amen. Cela ube nomzalwane wami kuyo yonke into ayenza uNkulunkulu. Amen. Ngoba efuna isithembu nje, kuphathele noma ebe u-3. Awu, Ebe namadoda amathathu eshaye Awu, i-hat-trick kodwa uNkulunkulu. mfundisi. Iba naye mihla namalanga wonke uNkulunkulu. Akodunjani mzalwane isithembu pho. Awu, Uzosimela sona. Uzosimela mfundisi wami. Oh, uzosimela bazalwane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngifike ngalokhu ngidambhansela uthi fo. Amen. Ebe nemizi Amen. emine nomzalwane. Amen. Mzalwane wami lento oyicelayo ayikho yinhle. Awu Kodwa Nkosi. ngamandla kaNkulunkulu uzekufezela yena. Awu Nkosi. Khona. Amen mfundisi. Amen mzalwane. Glory to Jesus. uNkulunkulu siyacela ube nalo mzalwane imihla namalanga wonke ngiyakuthandazela manje ngithi usithole lesimo sakho uthole laba labakhonyana bakho abawufona mzalwane Amen. ubathande njengoba ushilo Amen. uNkulunkulu ubathembise mihla namalanga wonke ukuthi uzohlale Glory unabo to Jesus. amen mzalwane wami Amen. siyabonga baba Awu kodwa uzongibamba kamnandi mfundisi. hayibo usuthini mina mzalwane Kodwa bengifisa ube sesithembeni sami mfundisi. hayi mzalwane hayi He, ngiyanibuza madoda. Kumele emzini kaMadlanduna ngifuna isikhathini lesizoleso nini? Ngiyaxolisa bengingazi indawo yakho le Madlanduna ngiyaxolisa Madlanduna ngiyaxolisa ngiphinde Madlanduna ngiyaxolisa Madlanduna. Uphethani wena? Ufunani la? Hawu kanti Madlanduna hhayi ukuthi usuyasonta wena. Ihlobo lami usonto kwami wena? Eh, wangijwayela nina niyezwa? Niyezwa? Uqala ngisemzileni wami la ngisho lutho. Ayizwa leyo nto. Sondelani madoda ngeke ngenze lutho. Ukuxoxa kancane njengamajita niyezwa? Kahle manje ngithi sondelani sondelani ukuxoxa kancane. Phela lo ngenza isilima uyahlehla. Manje uma ngikubiza sewathatha isikhathi esingaka uqhamuka. Justice, indaba wangi-actela nje. Yini usunenye intombi yini? Justice, khuluma nawe. Sim, uzongitshela into ongilethele yona leyo noma uzongiyeka ngiqhubeke ngihambe. Justice, into engikulethele yona la ukuthi ngikutshele ukuthi sengithathile kahle. Ukushesha okungaka. Showcase ungizelani ney'ndaba ezinhle. Justice, sengizokutshela ngento ebengikubizele yona ukuthi kulungilungile singahlukana vele ngizoqhubeka noLiso. ULiso ngizomtshela nje ukuthi wena usekho mina naye siqhubeke. Vele nje akekho ngingathola omunye umuntu nje ngisho la ngisuka nje manje ngihamba thola omunye umuntu nje ongaku-replace soon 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 soon. So nje bengizokwazisa lokho ukuthi mina nawe sesingahlukana sengiyavuma. Nanso-ke into eniy'tshela yona. Nina niy'tshela ukuthi ningcono kunathi. Nina mantombazane niy'tshela ukuthi yonke into enhle kufanele nina. Ngiyazi ukuthi ubuy'tshela ukuthi izongiphatha kabi le nto ongitshela yona. Anginendaba, kanti mina anginendaba. Anginendaba. Yazi, yazi unenhlanhla yazi. Yazi mina angiyena umuntu ophumayo ebusuku. Kaze angazi yazi kaze ugeze ngani. Phuma mina ebusuku ngiza la. Ngempela? Hhayi. Shuthi iyangisebenzela ngempela le nto engiyisebenzisayo. Yazi iPorsche, ngesikhathi sibonana ngaloluya suku, angitholanga ukuthi ithuba lokuthi sazane kangcono mina nawe. Hawu, yazi usasho njalo. Yazi nami ngangisafisa ukwazi kangcono ngawe. Kashe ukuthi Sikhona nasi isikhathi-ke manje esamnawo lesikhathi. Asisipende sazane kangcono yabo. Hawu uyazi usasho njalo. Nami yazi kunombuzo engifuna ukukubuza wona. Ukuthi anginayo intombi. Ya, indaba usheshe usho njalo. Hayi, ngiyazi vele. Usu-obvious nje lowo mbuzo. Lokhu kwentombi, eish, okwentombi ngingasho ukuthi into efana nokuthi ayikho yabo. Kodwa hayibo. Justice. Yazini ngicela ukubuya manje ngiyabuya ngiyabuya. Kodwa yazini ukuze ungithembe cela ubambe nayo ifoni yami. Okay. Ngiyabuya yazi. Yazini, mtshele Simo. Mtshele, it's fine. Mtshele. Yazi Justice, ngikutshele, yazi uyini? Uyinja, uyinja. Kodwa lokho ngizokuphruvela kona manje ukuthi ngifonele uLiso khona manje. Ngimfonele manje. Manje ngimtshele ukuthi useyedwa manje. Ukhona uzwa manje. Uyinja shem. Uyinja. Uyinja, uyinja Justice. Ha? Yebo Liso. Hello Liso. Hello? Yebo, hayibo, ima. Lalela la sisi, lalela la ntombazane. Cela kube ukuthi uyagcina ukufonela le namba le. Njengamanje uLiso unomuntu wakhe, njengamanje cela kube ukuthi nje uyagcina ukufonela le namba. Sicela ukuba ne-peace nomuntu wami. Hawu bafethu ngathi intombi nje leya. Awu eyo, Dudlu mama. Hawu eh mama. Awu kodwa-ke. Hawu kodwa mama. Yabo kabi yami engaze ngiyithole leyazi. Awu kodwa mama. Hawu eh mama. Hawu maphela. Hawu. Awu Dudlu mama. Hawu mama. Mama wasayisasukade manje. Hawu isingisi bafo. Hawu. Wama bafo. Ehhe. Mhm. Awu kodwa. Hawu kodwa. Awu. Ehhe, awu kodwa mama. Ngaze ngiyitholele wena nje. Ngayeka ngisho labo bhululu bami. Hawu. Awu, uyilanga. Uyinkanyisi. Muhle mama. Awu kodwa mzala. Ehhe Ngcolozi. Hayi phela leli ilanga uqobo lwalo phela leli. Yabona mina kutshele ngaya ngisho intombi yami mina. Hayi ngayeka. Hey hey hey. Hey umbuke nje lo muntu. Umbuke nje. Eh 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 eh. Kahle kahle wena mama, ukube ipharo angikuyekisanga uPastor Gile, ngakuyekisa wena. Uya uyayizwa leyo. Ngiyakuthanda futhi mina. Umuhle yazi. Mama. Mama, yabo mina mengayitholela wena. Ngayeka ngisho intombi yami le khona. Ah, hayi. Hayi hayi. Bra wami, awunantombi nje wena. Ah, criminal. Hayi suyimosha. Awuthule. Ah, bra wami. Phela bra mawungithibhisanga nje uyazi ukuthi nginjani nje nawe. Ah, criminal bra wami. Uyayimosha lento. Bra wami uyazi nje unjani? Onalo noma ngisho umike lapho. Awu, criminal asikho ngisho isidingo salento bro wami. Hawu bro wami. Ngizokulungisela kanjani? Hayi, awume wena. Yeyi, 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 yeyi. Yazi ningimoshela isikhathi. Heyibonini, wena-ke nje njengoba ungivezela ama-rapes iy'fuba zakho. Ongisize uvale leyo nto leyo. Nawu, kade uyiphara nje zolo lokhu. Angazi uba lokukhuhlile wakusiza wabona ukuthi ungcono usuzoshela thina. Sesiyashelwa thina sishelwa amaphara thina manje. Kebe ninconwephi? Ninconwephi ngempela? Phara nawe fuba. Nawe Majali. Angazi ukuthi uyibona uyini-ke wena. Ubona ukuthi ungcono manje, eh? Uyayinuka. Ugezile nje khona namhlanje. Bukani phela. Hayi bo wena. Angisaphathiyo kwakho phara. Hayi, ungaqali. UPastor Kido wathi owesimame uyashelwa. Kumnyama kubo owesimame uyashelwa. Musu sehlulele, Musu sehlulele, musu sehlulele, musu sehlulele, musu sehlulela, musu sehlulele, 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 musu sehlulele. Hayibo. Hayi salam namhlanje. Ya mana. Criminal indaba yethethu. Sifikile idladla bafo. Oh, hayi Ngcolosi. Safuna ukungena la ekhaya mfethu sinoMadlanduna bo. Canga ukuthi imana kancane sobuya manje. Khona into esizoyithatha. Ungadinwa. Ah, criminal bro wami. Criminal bro wami. Athi ungishiya ngedwa manje bro wami. Criminal. Criminal. Enhlizweni yami dali ugcwele wena nemicabango yami ngithumela bakho ngibeze kini angikwazi nokubheka le dali ngicabanga wena dali ngiyakuthanda wena ungowami enhlizweni yami dali ugcwele wena nemicabango yami Hayibo. Sorry. Bhuti. Hayibo khuluma phela into obufuna ukukhuluma sengikhona. Kwenzakalani manje? My brother. Hey, ayibakithi abafana. Buka nje. Mina dali ngizokushada ngikuzalela abantwana u-Amanda no-Ayanda yeyi wedale uthando lwethu lukhulu kakhulu angeke basiqede mina dali ngizokuthanda angizile ukuzodlala ngifuna ube unkosikazi kube wena mama ogada ikhaya mina mama angithanda okuningi.